Kube yisikhathi esinzima emndenini ngesikhathi kudakulwa izidumbu zabesilisa abemuke namanzi. Imndeni nabangani bahlanganyele kule ndawo yesigameko njengoba ithimba labatakuli beliqhubeka nokuthungatha. Ilungu lomphakathi elithole isidumbu sesibili lilandisa ngobunzima elihlangabezane nabo. Uma ngibuka ngaphesheya komfula nangu umuntu lele lapho yabona, so akasagqokile amanzi amkhumulile, though there is underwear ne-t-shirt ikhona yabona ukuthi shuthi ibhuluku likhumukile. Ngabona nomzimba womuntu ngase ngiwelela ngakhona nakhona bengelula ukwela futhi. So masifika sengiyatrya kokule ngimemeza so that i-rescue team izosiza. Fortunately ngithemba ngabe ngimile ngabona nona amaphoyisa nabelungu sebemile ngenhla ngasayini ukuthi there is omunye umzimba la. Imvula enamandla ikhahlameze kakhulu ingqalasizinda kwaguguleka nemigwaqo. Osinde ngesikhathi imoto ebebehamba ngayo imuka lapho kushone khona umuntu oyedwa. Emakethe ogwini oluseningizimu esifundazwe uthi bazamile ukukhipha imoto ebivaleleke ebhulohweni kepha behluleka ngenxa yemvula ebina ngamandla. Imoto imiste nje kancane ebridge mayifeyila imoto yacisha. Lazizame khona ukuthi siphume because mina was at the back seat. So then lazizama khona ukuthi siphume siyiphusha imoto. Umfethu lo uhambe phambi kwami ngesikhathi mina ngizwa amanzi usayangiphusha ngifehla kanti amanzi la esemthatha khona. Uhulumeni wesifundazwe uthi uzolekelela imiphakathi ekhahlamezekile kulandela imvula enamandla. Our team is on the ground because there were some low-lying bridges, some already had some crack. It means that today they are busy with assessment, and we do want to pass our condolences to the family that has lost their loved one. Kuyaqhubeka ukuthungathwa komuntu wesithathu osanyamalele.